Lesgeza indaba ze-1 KZN TV fundelo wasamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Kugxekwa ezotshalwa ngodlamelo obulili inhlasi yethembe emndenini kaMagaqa kanti bamise amatekisi bekhala ngokwetheku. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi ke izindawo zophuzo oludakayo ezingekho emthethweni kanye nezingavalwa ziyimbangela kuyodlama olubhekiswe kwabesifazane nezingane. uNtuli usho kanjena ngesikhathi kuqhubeka imbizo kulwa nobugebengu kumasipala eMfolozi kuWard 8 emabhakedeni ngaphansi kwesifundo King Cetshwayo. Imbizo kahulumeni wesifundazwe yokulwa nobugebengu nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane kwesakamthethwa ilandela ukwanda kwesigameko zokubulawa kwabesifazane abayisikhombisa eminyakeni emithathu eyedlule kuWard 8 ngaphansi komasipala eMfolozi. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi ukwanda kwezindawo zophuzo oludakayo ezingekho emthethweni kanye nezingavalwa ziyimbangela yobugebengu. Impela utshwala nezidakamizwa ziyimbangela yalolu dlame lolu nanobugebengu nje in general ngoba amaphoyisa athi mas-analyzela athi kusukela ngolwesine kuya kulwesihlanu umgqibelo utshwala ubugebengu buyenyuka kodwa ngesonto buyehla ngisho lobu be-gender based violence buyenyuka ngesonto kuyaqala kuyehla kuyakhombisa ukuthi ngempela utshwala nezidakamizwa kunomthelela ongemuhle ekutheni kube nobugebengu nokuhlukunyezwa besifazane nezingane. uNtuli uthi njengohulumeni bazolandelela wonke amacala odlame nawokubulala abikwayo emaphoyiseni aphelele endleleni. Qale nje kuseni saba nezinhlaka ezilwisana nobugebengu la khona esixoxeka banzi ngohlobo lobugebengu obuhlasela le ndawo ikakhulukazi lokubulawa kwabantu besifazane kanye nezingane olusiphethe kabi kakhulu. Esinenkolelo ukuthi namacala lana okukhalwa ngawo ukuthi kubuye ngabona ukuthi aphelelaphi njengamanje azolandela onke ngoba ngenhlahla ihhovisi lami liyakwazi ukulandela nje ukuthi idokodo laselivaliwe liyakwazi ihhovisi ukuthi lichale le dokodo aqalwe phansi alenelisekile. Uhlaka olula nobugebengu lwe-CPF umasipala eMfolozi luphamise ukuthi ke akwakhiwe izinkundla lapho kumphakathi uzohlanganyela khona kuhlunyelwe izimilo. Kufanele ukuba kube khona ama-program azovulwa emphakathini azokwazi ukuthi asize abantu babe nendawo lapho abazohlangana khona kukhulunyiswane khona. Umeya kamasipala uMfolozi uXolani Bhengu usomphakathi uba kusebenzisana ngezinhlaka ezilwa nobugebengu endaweni. Okokuqala asemukela ukuthi CPF nabeskebhe abazona impimpi zamaphoyisa kodwa babalekeleli bamaphoyisa okusho ukuthi thina mphakathi kufanele sibamukele bese sisebenzisana nabo ama NGOs asikabathathi njengabantu abathanda indaba ngoba kwesinye isikhathi khona umuntu akangayiqondi into mangabe uhlukumezekile kuyadinga ukuthi ama social worker asondele eduzane kwakho azokuza ukuthi kwenzakaleni ngesikhathi ekhuluma nawe yisikhathi ebona ukuthi udinga ukulekelelwa ngalokho nangalokho. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubiNkosi Mthembu kwesakamthethwa. Umndeni walowo wayengunobhala jikelele we-ANC Youth League uSindiso Magaqa uthi ke kulokoza ke inhlasi yethemba njengoba bebona sengathi ngeke ayithole ibheli wayengumphathi kamasipala wasemzimkhulu uZweliphansi Stanley Sikhosana. Umfowabo kaMufi uLwazi Magaqa uthi ke inkohlakalo yezigidi zamarandi evezwe ke enkantolo yeMantshi yasemzimkhulu namuhla nekusola ukuthi ke uyathinteka kuyona uSikhosana iyona ke banika ithemba lokuthi ke angeke adedelwe ngebheli. Osolwa ngokuba nesandla ekusocongweni kukaSindiso Magaqa uZweliphansi Stanley Sikhosana uvelile phambi kwenkantolo yeMantshi yasemzimkhulu namhlanje njengoba esaqhubeka ukufaka isicelo sebheli. Kanti ekhombisa ukugajwa injabulo umfowabo kaMufi uthi uzwa kulokoza inhlasi yethemba. La ngaphakathi enkantolo ubona ngicomile njena indaba zizakahle. Ya umphenyi wecala uveza izimanga hayi kusabanzima baningi abalandelayo hayi kuyaphileka. Sindiso wabulawela icorruption emzimkhulu, uThobela wabulawela icorruption emzimkhulu, uChibase wabulawela icorruption emzimkhulu ngoba bebengafuni nokuphikisana ne-corruption. Kodwa ke badutshula abashona kodwa kona hayi iyavela yonke into kuhle kuhamba kahle. Izimanga ezinkulu eballoon from 4 million to 37 million imali yathathu izimanga lezo imali engaka South Africa ithatha umuntu oyi1 ngeke umuntu kwethu kuyadlala abantu bathemiswe ngama million ethenda. uMagaqa
uthi kuyoba kancane ayithole ibheli uSikhosana. Ngeke azayithola ibail sokucacile ngeke azayithola ibail futhi nathi sekujabulela lokho though ke umantshi okanye ijaji ingakasikhuphi isigwebo kodwa kona sisekucacile kuba ngeke azayithola ibail sokuzicacela nje lokho. Khona manjalo iqembu lezepolitiki umkhonto wesizwe kwisifunda iHerigwala lithi nalo kalifuni uSikhosana ayithole ibheli. And besingakhalela kakhulu ezimkhonto wesizwe ukuthi angayithola ibheli licala leli ahlale ajezela amacala akhe awenzile at stand up for what he did and so that nabanye abantu bazi ukuthi umuhlelo ukubulala umuntu it's treason. Ukuhlela nje konke nje ukubulala abantu akufanele siqhubeke ngakho. So as umkhonto wesizwe we really wish he should not be granted bail. Umsomi uqhube ethi njengoba imbombo ibheke kukhetho lukahulumeni wasekhaya abafuni ukubona izigameko zokubulalana ngokwezepolitiki. Lokho okwenza kuSindo Magara should not happen to anyone in South Africa, should not happen to anyone emzimkhulu. As we are going towards ilokhuzana ama local government elections, we know ukuthi political killings are about to rise, you see. So ingakho sithi manje lezi zinto lezi ezinjengalezi, the politicians that are planning to kill other politicians, they must stop killing other politicians. Akuhlalwe phansi, let's be tolerant to each other politically. Kanti uSikhosana uzobuyela kuyona lenkantolo zintathu kumandulo ezoqhubeka nesicelo sakhe sebheli. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisemzimkhulu. Usoseshini wamatekisi kwaDabeka neClermont eThekwini bathi bazowamisa amatekisi abo kuze kubuye lawa aboshwe amaphoyisa kaMasipala ngolesihlanu lwedlule lokhu kuvele kwingxoxo neziko lezindaba elibenayo neziphathimandla zalo session namuhla. Siyabonga ngesikhathi sakho siyakubingelela kusizo lezindaba ze1 KZN TV. Ngiyabingelela kuba bukeli be1 KZN 1 TV. Okay. Namhlanje nusoseshini wakaDabeka Clermont ningenele isiteleka sichazele kusuka kusuka kuzinto ezenzeke last week mama last week abanyazi bomsebenzi wabecela eofisini bashaya amaphoyisa ebashayela ukuthi basemgaqweni okanye bathiwa bahlumeza abantu ba7 seats okanye bayihailing ngolesine ekseni beme endaweni bajolo kuma kuyona zonke izinsuku bagade umsebenzi wami mabeshawa bathathwe ke emva kwa 2 hours to 3 hours basiwe epolice station la khona abagcina sebekhishwa khona ke sekukhona nommeli wenhlangano uma sithola lapho futhi sizolala ngalelanga lelo kwakukhona ababili okwakuthiwa ibona abasuswe udwesho okanye ibona abashayile okanye ibona abadubule ibona bebedubula abasebenzi la abanye be-hailing noma bawo7 seats. Sasicela ke ukuthi ke ummeli wenhlangano abathathe aye nabo epolice station ukuze afike nabo abapresent epolice station njengabantu abafunakala umthetho. Esikhuluma njengamanje lawo bantu labo basejele eWestville abaphumile ngoba bavela enkantolo ngolesihlanu bangayithola ibail bahleleke eWestville namhlanje kuzobe namhlanje. Ukhona umbangeni nawo nabama7 seater nalaba bo Uber. Masithi umbango angicela ungicacise ukuthi umbango kanjani asinawo sebenzisana noma ukulwisana okukhona. Uma ngase ngithi yebo ngabe ngiqamba manga mase ngithi cha futhi ngabe ngiqamba manga bangikhuluma into ekuyiyona ngoba nakho ukuthiwa sibashayile labantu ababoshelwe ukuthi babashayile abanyazi bomsebenzi baboshwa abashawa bahumiliatewa in public amaphoyisa ngoba kuthiwa bashayile so ilokho esokuthatha manje until imetha enkantolo ize iphele asikwazi ukukhuluma izinto enjana lezo kwimedia ngoba asikwazi ukuphika asikwazi ukuvuma ngoba into esitshelwayo ukuthi kwenzekile asinakho ukuthi kukhona yini but ke ukukhuluma iqiniso asinayo thina inkinga nabantu e-hailing njengoba simela njengamanje umphakathi waseClermont uma uhamba uyela yiwakhona uhamba ngani uhamba ngayo e-hailing we not asukuphazamisa indawo asikaze sizokuphazamisa indawo futhi namhlanje. Okay no siyabonga kakhulu baba. Thank you very much. Nobhala Association waseClermont noDabeka bekade sikhulumisana naye njengoba bethatha isinqumo sokuthi namhlanje bakumisa ukusebenza kwamatekisi bekhalaza ke ngezinto ezihlukene ezinye zazo izimoto zabo ezaboshwa amaphoyisa kwaMasipala ngesonto ledlule okwakulesihlanu njengoba bekuveza ukuthi yese ezinye zazo zinazo incwadi egunyaza ukuthi basebenze ezinye zisafaka izicelo zinazo futhi incwadi ezikhombisa ukuthi izicelo zazo zisendleleni bese bakhona nezinye ke ezingenazo kodwa lokho abasazokulungisa okhulumela amaphoyisa Masipala iTheku uchaze kanje ngemhlangano ababe nawo nabo-association. Silinde bona babuye bezithini. Okay. Thina besilinde lizomitha nabo namhlanje ngo9
bagcina ke bengafikanga. All right. We are still waiting for that meeting. Kude bohospisi wesindaba se1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini eClermont. Zibalelwa ku-320 izakhiwo zikahulumeni eziqhwagwe ngabokufika kuleli ngokungemthetho. Lokhu kuvele esithangamini nabezindaba eThekwini lapho umnyango wezemisebenzi womphakathi KwaZulu-Natal uveze ukuthi-ke usudlulisele emnyangweni wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu izindlu zesishayamithetho esidala Olundi. Sizosetshenziswa nangamakhosi ukugcina imisebenzi yawo isishayamithetho esidala saSolundi. Lokho kuvele esithangameni nabezindaba lapho ke umnyango wezemisebenzi yomphakathi esifundazweni udalulwe ukuthi usudlulisele kumnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu khona ke lapha KwaZulu-Natal. Njoba sonke sazi ukuthi isishayamithetho saSolundi ngithi esifundazweni saKwaZulu-Natal siyigugu. Ngakho ke lesi sivumelwano ebesayindwa namhlanje phakathi kwaleminyango emibili izokwenza ukuthi isishayamithetho esidala sikwazi ukuvuseleleka sisebenze ngaphansi koholo lomnyango kwaKhokta, ikakhulukazi ukuthi sisetshenziswe amakhosi akwazi ukusebenza umsebenzi wawo. Kuzokhumbuleka ukuthi ezinye izingxenye zesishayamithetho zakhahlanyezwa izikhukhula kanti kuvele ukuthi ke kuzodinga imali ebalelwa ku-90 million rand ukuzilungisa. Ungqongqoshe wakwaKhokta uveze ukuthi kangeke bayivuselele inkontileka yebhilidi abaliqashe eMgungundlovu nokuzokonga ke imali ebalelwa ku-72 million rand. Ibhilidi elikhulu leli esiliqasha eMaritzburg sezoyeka ukulisebenzisa. Lokho okuzokwazi ukuthi konge imali eyizigidi eziningi engama-72 72 million kule minyaka emithathu. Leyo mali ezosetshenziswa ukuvuselela uLundi nokuthi amakhosi neinduna akwazi ukuhlomula ngeimpesheni ne-medical aid. Lokho kwenziwe ungqongqoshe umeya sibona kuyisibindi esimangalisayo ngoba kukhuthaza uhulumeni ukuthi ayeke ukuqasha amabhilidi kodwa kusetshenziswe amabhilidi kahulumeni. Odabeni okuthinta izakhiwo zikahulumeni kuvele ke ukuthi sibalelwa ngaphezulu kwa-10,000 sezizonke izakhiwo zikahulumeni kanti kuzona ezingu-320 abokufika ngokungemthetho kuleli baziqhwagile. I think most districts would be unfortunately affected by it. Ulundi has quite a high number, as does eThekwini, for reasons that's quite clear, I think. The process forward now is, now that we know exactly where these are, is we will now inspect it, engage with the people who are living there. Where it can be regularized through a rental agreement, we will try and do so. If it's a property that government no longer needs, we will then see what the process is to put that on our register of properties that we are disposing of. And where people need to be evicted, we will follow the legal processes. We also need to know that living illegally in the house is breaking the law. And we cannot have a lawless province. We are a province that follows the law. So where people are living illegally, we need to take action on it. Esindabeni ze1 KZN TV kubika ke uNtomkhona Mvubu ngiseThekwini. Asithishelele etolo siba siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukelo zona indaba ze1 KZN TV esikukhumbuza kuyizwa unehamba phambili osukwini namhlanje. Kuxekwa ezotshalwa ngodlamelo obulili inhlasi yethembe emndenini kaMagaqa kanti bamise amatekisi bekhala ngokwetheku. Umphakathi wase-Eastwood eMgungundlovu uthi awusahlalisekile kahle kulandela ukudliwa komhlaba ngokungemthetho ngemuva kwemizi yabo. Labahlali bathi ke kuyathusa indlela osekwande ngayo izindlu zemjondolo endaweni okungafanele ukubeke kwakhiwe kuzona kanti ke basabela nokuthi ke kuzoqala inkinga yokuxhunywa kagesi ngokungemthetho. Umphakathi wase-Eastwood uthi ubhekene nenkinga yemizi yakhiwe ngemuva kweyabo. Laba bathi sebeqiqe kakhulu bezama ukusukumela lolu daba. Ilunga lomphakathi lingathandanga ukudalula isiqu salo liyachaza. Sivele lenkinga yokuthi abantu esondelene nabo ithembalihle neThamboville bakhe endaweni kungemthetho. Sake saya kaMasipala kwayafika yabekwa indaba yokuthi kuyakhiwa abalokho besithembisa ukuthi bazofika bazobasusa bazobaseva incwadi zokusuka.
so lokhu mhlawumbe le ndaba isina 5 years 6 years yenzeka kulokho ekureport ukuthi kunabantu abakhayo kungenziwa lutho kubanjwe inkunzi ba invade imizi ubaba ngale ngemuva saza awushiya umuzi wakho ngesizathu salabantu abasondelayo kube seqhekezelwa njalo ingane lana emgaqweni asakwazi ukudlala kahle thina laba bathe ukuthi kubadala sike salwa namantombazana khona kule ndawo laba bathi lento yokudliwa komhlaba ngokungemthetho yehlisa isithunzi semizi yabo inyathelo manje sekumele zithathe ukuthi le ndawo ivetane ibiwe ivikelwe ngoba sisaba ukuthi sisebungozini imizi yethu ivalue yemizi sihlala kuyona iyancipha the more and more bakha the more besondela is the more ivalue yehla yokuthi istudi lebona bangale and imizi abayakhayo it's not even proper houses kokho ama rates wogesi amanzi kuyabiza bona bakhokhi next abakhokhi they don't even pay a single cent yet amabill alana kuze kubizwa nabameli amabill ala asho maye babo into engaziwa besicela nje bantu ukuthi ingenelelwe le ndaba sisizakale because it's been going on for a while and nathi sesiqala ukukhathala ukuthi silokho sigqiqa khona oyikhansela kule ndawo uthi ubikelile umasipala umsunduzi we are having a little bit of an issue with land invasion but as a council of the area my responsibility is just to report. I did report for 3 areas, that is Upper Adler, Swan Crescent, and near the high school. So my duty stops there. I can't go beyond that. The land belongs to Msunduzi. Msunduzis must act. Izindabeni zon KZN TV ngu-Ayanda Dube ngise-Estude eMgungundlovu. Umengameli weqembu le-IFP uVelenkosi Nhlabiso uhambeleke isifundo majuba ukuhlanganyela namalunga aleli qembu njengoba kulungiselelwa ke ukhetho lwangonyaka ozayo kulomhlangano obubanjele eHolly Alan Thompson eMatateni kudingidwe izindlela ongakhuliswa ngayo iqembu kwaphinde kwabekwa ke nezindlela zokulwisana nezingqinamba ezibhekana naleli qembu. Umongameli weqembu le-IFP uVelenkosi Nhlabiso uthi bazolungiselela ukhetho lwangonyaka ozayo kwisifunda majuba. Namhlanje abaholi beqembu lenkatha yenkululeko ngaphansi kwamajuba district bebehlanganise bonke ubuholi beIFP kusukela emazikweni amakhansela ethu omeya osomlomo ngenhloso yokuba bezolungiselela ukhetho lwangonyaka ozayo. Ma ufuna ukuyina ukhetho awulungise kusela usuku olulodwa ulungisa kusenesikhathi esanele. Is a strategic planning workshop la esexoxisene nabo ngamasu okuwina ukhetho sibuke sonke isimo njengomnjalo baso amajuba kwakuyizinda seIFP kwakudala kwafika la siphelelwa khona ukwesekwa kodwa futhi kwaphinde kwafika la sibuyela khona ukwesekwa njengoba emkhandlwini emine ngaphansi kwamajuba iIFP iphethe imkhandlu emithathu ngaphansi kokhulumeni becoalition. Uqhube ngokuthi bakhanda amasu okuba baya kanjani phambili njengeqembu. Amasu ke esiwakhanda kulelo usuku namhlanje ukuthi senza njani ukulungiselela ukhetho lwangonyaka ozayo ukukhuphula inombolo zethu kule mikhandle emithathu esiphethe siphathe ngesibalo esikhulu bese kuthi eDanhausa sinciphisa amandla amanye amaqembu esiqhudelana nawo ukuze siphinde futhi sibe yiqembu elizobuyela liphatha umkhandlu waseDanhausa. Uphinde waveza ukuba bazobuseka ubuholi besifunda majuba. Kungijabulisileke ukubona intshisekelo ezingeni labaholi bethu besifunda nabaholi abavela emazikweni nama-public representatives ethu amakhansela kanye nomeya nosomlomo indlela abashiseleke ngayo ukuba umgqiqo wokulungiselela ukhetho uqale manje. Nginethemba elikhulu lokuthi sizokwenza kahle kakhulu ngaphansi kwamajuba futhi ke sengibathembisile ukuthi nganoma yinini mabecela ukuthi sifike sizobasekela sizofika sibanikeze onke amasu sibasekele ngayo yonke indlela esingabasekela ngayo ngoba abantu basemajuba yingakho benza iIFP
yabuyela emkhandlweni ngo2021 because okuningi abanakho kulemkhandla semajuba bakuthola ngaphansi kweIFP futhi ke siyakholwa ukuthi babonile ukuthi noma ngabe kukhona okuncane okungakwazanga kwenzeka okuningi esasikuthembise kwimanifesto ka2021 sikwazile ukwenza sakwazi ukwethembeka kwisethembiso njengoba uma sithi sethembe hayi ukuthi siyahlabelela ubikutheka live ezindabeni ze-1KZN-TV emadadeni eNyakasini. Bazomashela ke komkhulu kamasipala weTheka abasebenzi abaqoqa imfucuza abasebenza ngokwetoho kulomasipala ngaphansi kukaDurban Solid Waste esiyingini ke sisenyakatho okulandeleka ukunqanyulelwa amaholo. Bekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi ke bebhikisha eDepot kwaMashu baveza ukuthi ke abanye babo kuze kubeke imanje kabaholile futhi ke bantule ezisiza kusebenza nokunye. Bazobhikisha ngaphandle kwekomkhulu kamasipala iTheku abasebenzi abaqashwe ngaphansi kwezinkontileka ohlelweni loqoqo kaDoti kumasipala iTheku phakathi kwezinto ezibakhalisayo ukafulwa komholo wabo nokunye. Inkinga esinayo iqale ngoMarch lapho khona umasipala enza ama pay cuts ngo4,000 rand. January February besihola imali lawo 8,700 uma ine overtime ibifika ku9,000 kodwa kuthe makuqala uMarch umhla ka3 March kwaba khona ama pay cuts awumalini awu4,000 rand. So saba nembuzo ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi imali yehliswe kubeni izinga lokuphila eSouth Africa ku expensive. Satshelwa ngomlomo lokho ayikho into eqhamuke on writings from masipala ezosazisa ukuthi nawo imali uyayehlisa. Sibe sezenzela thina ama research sabasebenzi ba Inc sakhipha ithimba labasebenzi each contractors ukuthi aliye lapha eofisini lika mayor liyobuza ngalesi sigameko. Sema sifika eofisini lika mayor bathuka izanya bathola ukuthi lolu daba balazi lokushisa kweimali. Wayesethi asimuphi isikhathi ngo2 weeks umeya uzozama ukuthi naye enze research yakhe athole ukuthi kwenzakalani mase yabuyela kuthina kuze kube manje umeya akakabuyeli kuthina. Saya nasemakhanseleni salibika udaba zangasizakala njengoba sesikhetha ukuthi asihlanganise abasebenzi ba Inc sibuthane sonke la size la kule Depot yakwaMashu sizozwakalisa izikhalo zethu. Laba basebenzi bathi ke sebefuna kungenelele ingalo yomthetho njengoba iminyaka yonke bebhekana nezinkinga ezithinta inkohlakalo kusukela eminyakeni edlule. Bathi ukwehlisa kwezimali kuletha usizi emndenini yabo. Sikuthola masifika la esangweni omunye wabasebenzi bala ngaphakathi ufike ehamba ngemoto ezongena esangweni samvulela wangena. Few minutes later uma isephuma ushayisa abasebenzi bethu with no reason. Ayekho umlwisile, ayekho umvimbile, bathi uphuma ushayisa abasebenzi bethu with no reason. Ngikhuluma njengamanje bawu2 abasebenzi abasesibhedlela. Oyedwa wabuphukile, bawu4 sebebonke abalimalile. So izo zonke izimo esibhekene nazo ukuthi kahle kahle ukuthi thina njoba abasebenzi emalokishini abasebenzi uDoti, sabantu nje abangarespectwa uma kuzophuma umsebenzi kamasipala ngaphakathi onjengathi aphume azoshayisa ngemoto singanankinga nayo. Khona manjalo laba basebenzi bababele enkantolo ukuyovula icala kulandela ukushayiswa ngemoto kwabanye ke bababhikishi omunye wabasebenzi obephuma ke kule Depot. Asakwazi nokuphila kwamasingcwabisana sikwazi sikhokhela umasingcwabisana siyasebenza sikhokhela umasingcwabisana kwakhona masigula la uma uthi uyashona manje awazi ongcwatshwa kanjani. Nezingane zethu ayisakwazi ukuphila sikhathazekile nje asikho right. Imfundo zesinto oqala nje imali yethu ehliswa ukuthi sifuna inyuke ibuyele la ade khona. Okwesibili sifuna ukuhola ngesikhathi. Kwakhona into ezokusebenza imoto kwakhona ayiphili igrab irisk nje impilo la ekhaya kulo msebenzi waDoto irisk asazi ukuthi kwabona laba sebethola ama contracts bawathola kanjani ngoba lokho esasebenza labantu bayashintshisana labantu bama contracts ukuthi kwabona ukuthi ungabhidisa umuntu ongenayo izimoto ukuthi kwenza kanjani kwakhona kusayi corruption lekusayiphathe corruption. Estatementeni esithilo masipala ucaciseke ukuthi kayikho imiholo eyihlisiwe kepha ke izinkampani ezahlomula ngomsebenzi ziholela ngokwe-Bargaining Council for Contracts Cleaning Industry Services ochaze ukuba kuholwe ngokwesigaba esithize. Ezindabeni ze-1KZN-TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele kwembukelo sabukelo zona indaba ze-1KZN-TV nazi ke bekuyizo nobehamba phambili osukwini namhlanje. Kuxekwa ezotshalwa ngodlamelo obulili inhlasi yethembe emndenini kaMagaqa kanti bamise amatekisi bekhala ngokweTheku. Ake sibheke ngosini yezomnotho.
Iranda lakuleli liu-17.61 emaqhathiswa nedola, libe u-23.82 emaqhathiswa nopondo, libe u-20.61 emaqhathiswa ne-euro. Igolide lona belu-$3,484.31 ounce, wolo ngahluziwe wona u-$68.15 umphongolo. Kesibheke ngosini yezemidlalo. Isikole samabanga aphezulu iMningi High sibe ngompetha-ke besifundazwe bomqhudelwano webhola lezinyawo iK Motsepe School Championship i-Under 19 obubanjelwe eMpangeni High ngempelasonto. Umqeqeshi walesi sikole uSiyanda Ngidi uthi-ke bazosebenza ngokuzimisela ukuze bameleke isifundazwe kahle uma sebebhekene nezinye izifundazwe esigabeni-ke sikazwelonke. eMningi High School eNtambanane eNyakatho neLikamthaniya ngaphansi kwesifundo King Cetshwayo ibe ngompetha besifundazwe kumqhudelwano iK Motsepe School Championship Under 19 ebebanjelwe eMpangeni High. Laba-ke bazomela lesi sifundazwe umqhudelwano kazwelonke sekuhlangene nezinye izifundazwe okulindele ukuba seTshwane kusukela mhla ziyisithupha kuya mhla zili-11 kuMfumfu wangenyanga ezayo. Laba-ke bazimisela ukuthi-ke babe ngama-champions bemele isifundazwe kuleli. We started early this year, as early as January, ukuhlanganisa squad, siqala sidlala ama-friend games, sidlala ama-tournaments ndawonye, okuyona nto ekhulise i-team kakhulu kuneya last year, because last year I think siqale a little bit late, okwenze noma i-team good, but sangakwazi ukuthi make it to ama-finals, because the main aim was to play kuma-finals ku-national stage. Okokuqala nqa because isikole sasemakhaya singakaze silithole lithuba lokudlala kumalokhuzana aphezulu. Olisekela kamqondisi wezemfundo uthi bengumnyango wezemfundo baziqhenya ngokuba yingxenye lobudlelwano bezemidlalo njengoba lemidlalo ikwazi ukuthi-ke ivula amathuba kubantwana bekwazi ukutshengisa ngamakhono abo. Siyabona ukuthi ezumnyango wezemfundo isilekelela kakhulu ngani ngoba thina as ugovernment asikwazi ukuthi nesifinyelele yonke indawo, so but it's through ama-partnerships like this one, iMotsepe Foundation as well as iSanlam, ukuze sikwazi ukuthi nesithinte zonke iy'ngane. Abazali babantwana bakhuthaza ukuba baxhase bebagqugquzela abantwana ukuba babe yingxenye yale midlalo njengoba le midlalo isikwazi ukuthi ukukhiqiza abadlali abaningi abasezingeni elikhokhelayo kuleli. This is a platform that the Motsepe Foundation has created together with Sanlam, well assisted by the Department of Basic Education and SAFA. It's a platform that we hope the learners or the youth in the country will use to develop their football. Almost 90% of all the boys that are playing professional and they are under the age of 28 today have gone through this tournament. Le midlalo isingathwe ngokubambisana neSanlam okungabanye abaxhasi bawo nomqhudelwano. It's our project, a partnership with Motsepe Foundation or iK Motsepe Foundation to make sure that is a corporate social investment seyenza kakhulu. Nasikisimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bukelize yaguqa besiphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sohlangana kusasa futhi ngaso lesikhathi esifanayo nesale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.